Ukubantu bakho nkosi ngezikhathi zonke ubasiza endaweni zonke Dlokovu ngivumele ukuba sibonisane kafishane befundisi bezwi bandla elingcwele lenkosi yethu Jesu Kristu. Kulezi insuku kubekeke lelizwi enhlizweni yami. Sengayifundisa ke fuze ukuba ngingakwenqeni ukushumayela into eyodwa inkosi enginike yona kunokushumayela eziningi inkosi enganginikanga zona. Abahamba nami bengiphelezela baze bahlupheke ukuthi yeheni bo nasekuseni ushumayele lento namanje ushumayela lento kusho ukuthi nala siyakhona uyophinda shumayele lento. Phela abazane bami asibizele ukushumayela izihloko ezihlukahlukene, sibizelwe ukushumayela umlayezo wesikhathi. Ayibonge inkosi. Umlando nje omncane ukuze sifike kahle lapho esifunda khona iBhayibheli lisilandisa ngo-Isaka owayeyindodana ka-Abrahama. Nikhona abazalwane? Efike ezweni la kwakuphethe khona u-Abimeleki. Lithi iBhayibheli wathi mayefika u-Isaka kule ndawo wabheka unkosikazi wakhe. Lithi iBhayibheli wayemuhle, wayesesaba ukuthi uma ngingathi unkosikazi wami lo bazongibulala bamthatha unkosikazi wami. Lithi iBhayibheli ke wabese sevumelana nonkosikazi wakhe ukuthi ngizofike ngithi lapha ungudade wethu ukuze bengangibulali ngenxa yakho. Amen. Uma befika kule ndawo azethule, lithi iBhayibheli abamngele uAbimeleki.